Sanibona sihlobo zami ethandekayo, ngiyanibingelela nonke ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Sifunda isifundo namba 1 konje sesithathu kwikota yokugcina October. Sifunda isifundo esithi umthetho njengothisha, the law as teacher. Ivesi yethu waziwa ngekhanda sisayikhumbula bazalwane, ngiyakholwa ilwa kakhulu. Deuteronomy 6 verse 5 ethi uyakumthanda uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, ngawo wonke umphefumulo wakho, nangawo onke amandla akho. Uyakumthanda uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, ngawo wonke umphefumulo wakho, nangayo wonke amandla akho. Masibheka isihloko ke sithi umthetho njengothisha, sizobona ke ngoba sikhuluma ngokufunda nokufundisa ikakhulukazi esikhathini salekota. Ngaphambi ke siqhubekele phambili ake sona umthandazo. Baba owezizwe nomhlaba, intaba nelwandle nemithombo yamanzi, yithi laba phambi kwakho kuyisabatha nje sicela ube phakathi kwethu ngenxa kaJesu, ikakhulu ukhulume kuzwakale kwehlozo namhlanje, sifundisa namhlanje bezimosa ukhulumile, sihloniphe izwi, sithole Nkosi yami iprosperity kanye Nkosi nempumelelo leyo Nkosi oyiqondile wena ngathi. Kulake igama siyakhuleka manje kuzobe phakade, amen. Uxwayisa abaseGalatia kuba bangasindiswa ngomthetho, uPaul waloba wathi asibhekele verse Galatia 3:21. Ngiyabuka mangikhumbula esiNgisini thatha isikhathi asiphangise sifunde njengoba injalo. Galatia 3 verse 21 ifundeka kanje ithi ke pho-ke umthetho uphambene nezithembiso zikaNkulunkulu na? Qhana kanye, ngokuba uma wawunikiwe umthetho onamandla okuphilisa ngempela, ukulungisiswa ngakuya ngomthetho. Nayo ke isiqondile ivesi yethu ibeka kanje ngoba siyifunda kwelesi iBhayibheli lethu lesizulu. Okuphawulekayo nje la ukuthi uPaul uyabonisa ukuthi umthetho unikeziwe, kodwa iphuzu lakhe alivezayo ukuthi umthetho angeke unikeze isoni impilo. Kungani? Isibhalo ziyasho zithi sonke siboshelwe ngaphansi kwesono, sithenjiswe ngokukholwa kuKristu Jesu, ukuba ke singathola ke uma ngabe sikholwa kube khona esikutholayo. Ke sibheke 22 uthi verse 22, kepha umbhalo uvalele konke phansi kwesono, ukuze isithembiso ngokukholwa kuJesu Kristu siphiwe abakholwayo. Ngiyajabula uma ngifunda njengoba injalo, uyezwakala kahle kakhulu ukuthi umbhalo uvalele konke phansi kwesono, ukuze isithembiso kaNkulunkulu ngokukholwa kuJesu Kristu siphiwe abakholwayo. Leyo ndawana ke esiyitholayo ke namhlanje kuthiwa ke lapha ke ngempela ke umthetho ngeke unikeze isoni ukuphila. Ngani? Ngoba kwayona inhloso yawo umthetho ukukhombisa isidingo somusa kanye nokukhombisa ukungenzi kahle phambi kaNkulunkulu. Umthetho okwazi ukubonisa ukuthi umuntu akwenzile kuhle phambi kaNkulunkulu, wona futhi obonisa isidingo somusa, kodwa uNkulunkulu qobo lwakhe onikeza ukuphila. Kuyavela ke la ukuthi iphuze elicacileyo la ukuthi indlela yokuphila itholakala kuphela kuJesu, oyena kuphela uJesu Kristu, futhi lokhu kuyimfundiso yeqiniso kufuneka sibe nayo ukukhomba abantu empilweni yomusa ngokukholwa, ngokuhlonipha okuKristu. Kungani? Leli viki sifunda ngeqhaza lomthetho, ikakhulukazi embuzweni wemfundo yobuKristu. Kuyatholakala ukuthi ingoba umthetho ngeke usisindise, kodwa uyasifundisa ngokukholwa nangomusa kanye nothando kaNkulunkulu, ethanda isintu esiwile. Nako okuhle
umthetho okwazi ukuthi usenzele khona. Uma sibheka la to love and to fear God, lesi sigatshana nje bazalwane bami siqhamuka laphana-ke ngokuloba kwakhe uMoses, Deuteronomy 31:9-13, la kuthiwa khona ngabe-ke kusho ukuthini ukwesaba uNkulunkulu. Incwadi kaDeuteronomy iqukethe-ke amazwi okugcina kaMoses ekhuluma-ke kwa-Israyeli ngaleso sikhathi ezohamba ngaso naye ezolala. Le ncwadi-ke ikhuluma izifinyelele esithembisweni sokungena ezweni lesethembiso ngoNkulunkulu wayeshilo. Kodwa ngaphambi kwalokho kwafuneka uMoses abanikeza lamazwi-ke uDeuteronomy 31 ku-9-13 esafunde onke lamazwi ngoba isikhathi asisivumeli. Kodwa esikutholayo nje ukuthi inhloso kaNkulunkulu kwakukudlulisa kuma-Israyeli umqoka bomthetho kwa-Israyeli. Lokhu wakwenza-ke ngokubahlinzeka ngayo lo mthetho ukuba bangawukhohlwa. Ngale ndlela lena-ke kwakufuneke babuke mabefunda bezela kaNkulunkulu, baphinde bafunde futhi ukuthi uNkulunkulu uthumela abaprofeti ephindaphinda inceku zakhe nemilayezo ukuba ibe nomphumela namandla imilayezo uNkulunkulu ayithumelayo. Ikhathi ngekhathi uNkulunkulu lokhu ukwenzile. Nanxa ekwenza lokhu uNkulunkulu, kodwa ibhayibheli zeTestamente Elisha zibonisa ukuthi masifune uNkulunkulu sifundisane ngaye uba silandele indlela yakhe yokuphila. Ilokho ngofushane esikuthola kubalekile. uDeuteronomy 31 lo verse 13 wena-ke la ukhuluma khona ukuthi kukho konke esingakwenza masifunde ukwesaba uJehova. Okokuqala-ke la kufuneka sizwe sifunde ngokwesaba uJehova, and then-ke igama lithi ukwesaba uJehova lisho ukuthi bonke abantu mabatshele ngothando lwakhe uNkulunkulu bese bekwazi lokhu ngenhliziyo zabo zonke, umphefumulo wabo wonke nangamandla abo onke ukumthanda nokumesaba uNkulunkulu. Kungaphekwa lokho-ke la siyathola ukuthi njengey'ngane sithanda abazali, zibesaba ibahlonipha ngoba kwembule uthando lwabo nokunaka kwabo. Naye uNkulunkulu ngokufanayo usho njalo ukuthi usembulela uthando lwakhe, ngakho-ke masimthande simhloniphe ngenxa yokuba esithandile. Uma siqhubeka la kukhona lento engiyithandileyo la, ufakazi omelene nani. Lapha uMoses-ke uma esezokufa nje ngaphambi afike ekufeni, wakwazi ukuba abhekane nesimo sokuthi bezoshiya abantwana baka-Israyeli ngasemuva, abhale kodwa incwadi ekhombisayo nokungena kwabezweni lesethembiso. Kodwa futhi le ncwadi iphinde ibe nezobatshela ukuthi ma bengalaleli kungaba khona isimo esithile esingesihle kubona. Deuteronomy 31:40-27 uyasifundisa ukuthi okwethu esingakwenza ukuba simesabe uNkulunkulu, sikwazi ukuthi futhi siyeke ukumhlubuka uNkulunkulu ngoba masimhlubuka kuyoba ukufa lokho, kodwa masimesaba uNkulunkulu kuyoba ukuphila. Ilokho nje kafushane engikuthandileyo la. Kodwa futhi okhulu ukuthi kwabafundisa ingoma kwafuneka bayicule ukuze bakwazi ukuyimemorize le ncwadi yomthetho abe eyibhala uMoses a form of a song, ngoba ingoma-ke indlela elula yokugcina ulwazi engqondweni nokusabalalisa kalula luhambe luye ey'ndaweni ey'hlukeneyo. Ngakho-ke incwadi yomthetho-ke lena akhuluma ngayo uMoses ibinamandla ngoba futhi ibiqondisa ikhuza abantu ukuba bangaqhubeki nokwenza okungekuhle kuNkulunkulu. Cabanga-ke lapha ngomthetho njengofakazi omelene nathi. Balokho ngabe kuchaza ukuthini kwiTestamente Elisha kwabaSoloma 3 verse 19-23 la kuvele khona ukuthi umthetho-ke ukhomba isidingo somusa. Okokuqala nje esikutholayo ukuthi umthetho wembula isono ngokucacile nenhlawulo yaso, kanti futhi okunye-ke okusemqoka ukuthi isoni siyayidinga indaba ezinhle zokutakulwa ekujezisweni ngenxa yesono nokuxolelwa inkosi uJesu okudlala indawo enkulu ukuze umuntu akwazi ukuphila. Lawo magama nje esiwafumanayo la ukuthi le ngoma le yayizohlala iqulwa bese iba ingoma emelene nabo.
lemthetho kaMoses ke isifundele ndawana nje sithi ibe ibhale encwadini imelane nani sangafunda ukuthi kanti bekuyingoma uqobo lwayo ende ikhathe iningi bekuyingoma uqobo lwayo bazalwane ebifundisa ukuthi uNkulunkulu uthini babecula lengoma ukuze baqonde bagcine amazwi uNkulunkulu awakhulumile kubo. Ngakho ke ngiyathanda nje ukusho ukuthi umthetho uvusa unembeza kubelane nesono kanti futhi ukuhlonipha uNkulunkulu kuyindaba ezinhle zokuthi sikhuliwe esonweni ngakho kasena kweqa umthetho kaNkulunkulu. Kukhona ke igama ke lapha lempumelelo ukuthi ukuze niphumelele kubonakala nje ukuthi iBhayibheli lisifundisa ukuthi umphumela wokumazi nokumhlonipha uNkulunkulu nokugcina umthetho wakhe impumelelo. Uma senze njalo sizophumelela. uJoshua naye watshelwa ukuthi makaqine angesabi uNkulunkulu uzoba naye. Kodwa angahlukani nencwadi yomthetho eyabe ibhalwe uMoses mayihlonishwe igcine into uNkulunkulu ayikhulumile ngoMose ukuze yena uJoshua aphumelele. Ngakho ke uma inkosi itshela uJoshua ukuthi mabengena ezweni lesithembiso akaqine akhuthazeke agcine konke okulotshwe encwadini yomthetho kaMose njengomyalo phela kaNkulunkulu angaphendukeli kwisandla sokunxele noma kwesokudla kodwa umenze njalo uzothi aphumelele. Joshua 1:7 kuyaqapheleka ukuthi lempumelelo ke izalwa yini ukuhlonipha nokulalela impumelelo kungamisani nempumelelo ngendlela esikala ngayo lapha emhlabeni namhlanje. Abantu abaningi bacabanga ukuthi ukuphumelela ukuhlakanipha kuba ngcono kuba creative ukuze uthembela kuwena kodwa lapha kavela ukuthi impumelelo ngempela ilaphana ekutheni uNkulunkulu nguye obeke endaweni yakhe yokuhlonishwa bese kutholakala ke isibusiso ke kulokho. Ngokunye ke lapho okugqamile noma kumavesi alandelayo la ukuthi nje ugcina umthetho kaNkulunkulu ikhona okutshengisa ukuhlonipha kwethu uNkulunkulu nokuthembeka kuye kokuphawu lwensali kuphinde futhi kusitshengisa ukuthi sihamba ngomthetho wenkululeko esahlulelwa ngawo uma ngabe senza kahle phambi kaNkulunkulu. Umthetho ngeke usilahle kunokuthi usilahle umthetho uyawusipha ipromotion nenkululeko kanye futhi neprosperity. Testament elisha nelidala sibona lesisha nesidala konke lokho akubalekile kubantu abakholwayo kunokuhlonipha umthetho kaNkulunkulu. Kodwa futhi umthetho kaNkulunkulu ikhona okwaziwa ukuthi kuyisono okuholela ke ebuhlungweni ehluphekeni nasenhlawulweni ke ewukufa yakho ukona. Kodwa siyafunda ngokwethu ukuthi uNkulunkulu unomphumela sewubekile ngokomthetho wakhe yini afuneka yenzeke. Kwafuneka baphumelele labaIsrael ngokugcina imithetho yakhe efundisa ngesidingo somusa namhlanje kuseyisimo ke sifanayo. NjengamaKristu ke imfundo yobuKristu mayibe imfundo esinika ithuba lokufundisa umthetho kaNkulunkulu njenge-central component enanto esizinda sokuthi sophila kanjani ngokukholwa nokumethemba uNkulunkulu. Ngijabulile ke futhi ukuthola ukuthi uma ngabe siqhubeka nesono kukhona izinto esizenzayo isono kithina. Kimina mangisenze ngasikhumbula ngiba nokwesaba, ngiba nediscomfort, ngiba nokulahlwa unembeza kwesikhathi ngisabe nokuthandaza ngenxa yokuthi ngicabanga ukuthi ngibonile uNkulunkulu. Kodwa ke ngiyacabanga ukuthi la ngikhuleka khona kakhulu ngoba phela ngisuke ngifuna ukusivuma nokusivuma isono ukuze ngenze kahle phambi kaNkulunkulu. Ukuhlupheka nokuzabalaza kwabagcini bomthetho. Le ndawo ngiyithandile kakhulu bazalwane ukubonisa ukuthi nakuba ngapha la siphuma khona kufundisiwe ukuthi ugcina kaNkulunkulu kuzala ukuphumelela. Kodwa futhi khona nobunzima nobulukhuni obuqhamukayo kubantu behlonipha uThixo begcina imiyalo yakhe. Sibona lapha ke indaba kaJohn umbhaphathisi kuMark 6:25-27 eboshelwa ukuhlonipha uNkulunkulu anqunywe ikhanda ngenxa yalokho inkosi iyabe inonya ngaleso sikhathi. Then ku2 Corinthians 11:23-29 kubhalwa uhlupheko ezihlukene ebandakanya ukushawa ikhathi ezo195 imvimbo ewu39 ikhathi eziyisihlanu eshawa efela umkhumbi olwandle eshawa ngezinduku ekhandwa ngamatshe eshawa ngabakubo eshawa ngabezizwe esesimeni esibi ubusuku nemini
lokhu konke lokwangenxa yokuba ekhonza uNkulunkulu. Ngakho-ke kuvalileke ukuthi akuyona kuphela i-prosperity ezalwa ukuhlonipha umthetho kaNkulunkulu, nezihlupheko ziyahambisana nokuhlonipha uNkulunkulu ngenxa yokuba uSathane elwa nabantwana abahlonipha uNkulunkulu. Lamagama-ke abonisileke ukuthi sidinga ukuredefine i-prosperity, singayithathi sengathi isho ukukhululeka nje kuphela nokuhamba kahle kwezinto, ukuhlonipha uNkulunkulu. Kodwa kumele kuyi-prosperity ukugcina umthetho kaNkulunkulu nokumhlonipha uNkulunkulu noma sekubizani umuntu angamhluba kuThixo ngenxa yobuhlungu abhekene nabo. uNkulunkulu-ke uyakhuluma nathi ukuthi uyakusigcina ezimeni zonke ezinzima uma ngabe sizomela umthetho wakhe siwuhloniphe njengoba esitshelile uNkulunkulu. Matthew 13:11 verse 16 sibona amaqhawe enkosi zimelwane esidala bekudela ukuphila kwabo befuna izwe lasezulwini bengafuna elasemhlabeni, babe namathuba okubuyela kulo befuna izwe laphezulu elimakhi noyisekelo zalo nguJehova, bevumile bangabahambi nabafokazi emhlabeni. Yileyo nto esemqoka esingayibuka namhlanje uNkulunkulu eyikhuluma nokuphila kwethu. Lapha kuJesu isibonelo seJesu Kristu indodana kaNkulunkulu waphila-ke sesimeni sobuntu, impilo ephelele, hlonipha uyise ngokuphelele futhi ehlonipha umthetho kaNkulunkulu ngokuphelele. Kodwa esekenza konke lokho wabe seba isichibiyelo sokuba akwazi ukuthi afe njengesibonelo sethu esifela. Amavesi-ke akhona la kodwa okukhulu kakhulu kokuvelayo ukusithoba. Jesu wayithoba ezehlisa kwaze waba sekufeni, yebo ekufeni kwesiphambano. Mhlawumbe uJohane uzama ukubhala kahle kakhulu la ku1 John 2 verse 6 uma ethi-ke, he who says he abides in him ought himself also to walk just as he walked. Inakamagama lo muntu othi uhlala kuye umele kuhamba njengoba ahamba yena. Ngempela amagama mahlelela isimangaliso. When we fix our eyes on the life of Christ and his ministry on earth, it is easy to see how he pleased the Father by his obedience. Christ did fulfill prophecy and he upheld God's law throughout his lifetime. Amagama-ke lawa athi-ke uma sifunda ngempilo kaJesu la emhlabeni, ukuhlonipha kwakhe uyise sesikubonile, wagcisa isiprofetho sokuphakamisa umthetho kaNkulunkulu impilo yakhe yonke ehlonipha uNkulunkulu. uJesu Kristu njengoMoses wakwazi ukusifundisa-ke nathi ukuba-ke lokho akufakazwe kuma-Israyeli endulo nathi kufakaziwe kithina uba masiphile impilo yokumhlonipha uNkulunkulu, okwanikeza abaphostoli nabafundi ababeyizoni nabantu abangcwele ukuthi bahloniphe kanjani uNkulunkulu. Kuthiwa lapha-ke, now rather than just having a set of rules to follow, we have the examples of Jesus, a flesh and blood human being to follow as well. Asicine umthetho njengoba kungumthetho ukugcina umthetho, kodwa sinesibonelo esihle senguJesu Kristu oyinyama negazi. Ngakho-ke uJesu Kristu naye njengothisha wakwazi ukuthi afundise abafundi bakhe babafunde ukuhlonipha uyise njengoba uJesu Kristu enzile. Ithi lapha indaba-ke lapha, the so-called faith in Christ which professes the release to this man from the obligation of obedience to God is not faith but presumption. Le mfundiso-ke ethi ukukholwa kusho ukukhululeka komuntu kuyimfundiso umthetho kaNkulunkulu, akhona lokukholwa kodwa kukuphoqa isimo nje sokuthatha sengathi ukukholwa kanti akusikhona. By grace we are saved by faith, ngokukholwa sinisiwe ngomusa, ngokukholwa hayi ngemisebenzi yethu. Laphana bese-Efesu 2 uverse 8 noJakobe 2 verse 17 la sitshelwa khona futhi ukuthi uNkulunkulu uyena owazi ukuba asilawule ngayo yonke indlela asilawula ngayo. uNkulunkulu uzile emhlabeni uba athokoze kumthetho kaNkulunkulu. Kuba 40 uverse 8 othi, ngiyathanda Jehova ukuze intando yakho umthetho wakho usenhliziyweni yami. Wehla wasibeka lapha emhlabeni, wawenza lo msebenzi wabe yakhuphukela futhi ezulwini. And then-ke nathi-ke simethe umthetho kaNkulunkulu ngoba siyamthanda phela uJesu. Zithi-ke izibhalo-ke, hereby we do know that we know him if we keep his commandments. Ithi iBhayibheli siyazi uba siyamazi bagcina imiyalo yakhe. He that said he abideth in him ought himself also to walk as he walked. Othi uhlala kuye makahambe njengoba naye ahamba. On top of his scripture, step to Christ, page 61.
Ngokufushane nje bathandekayo, into engiyicaphunayo la ukuthi umthetho njengothisha usifundisa ukusaba uNkulunkulu ukuze siphumelele, nokuthi simphakamise uNkulunkulu ukuze siphumelele, nokuthi simthande uNkulunkulu. uNkulunkulu ngazo zonke izikhathi, simhloniphe uNkulunkulu ezimeni zonke. Kodwa ngiyathanda nje sikayine kahle emqondweni ukuthi noma iprosperity iqhamuka ekuhlonipheni uNkulunkulu, not all of us are going to prosper because we are loyal to God. AbanjengoJohn Mambule, uJohn kahle umbhabhatisi wanqunya ikhanda ngoba ethembekile kuNkulunkulu. uPaul wahlushwa ngenhlupheko eziningi futhi sikhulumile ngazo siyigoqa ngaphambilini. Lonto ke ebalekile engifuna nama siyibhekeke namhlanje. Uma sigoqa ke isifundo sethu sonke, kukhona umbuzo lapha engicabanga ukuthi ake sibuke. What can you do better? What can you do to better follow Christ's example in areas of your life and thus be better teacher to others as well? Ikuphi ke ongakwenza kumhlalandla kangcono uJesu Kristu empilweni ukuze ube uthisha futhi ofundisa abanye kangcono? Though it's kind of an old trite idea, why does what we do, our actions, speak so much louder than the words? Le nkulumo kujwayelekile indala, kodwa ngabe ngempela kusho ukuthini ke ukuthi esikwenzayo kungaphezulu kwalokho esikushoyo. Angazi noma umuntu engathini lapho, kodwa ekwenzeni kukhona isimo sobuqiniso kunasekukhulumeni. Ikakhulukazi uma umuntu eza ngeqiniso into usuke ekhuluma kakhulu kunokuthi ayisho. Bathi abadala bakwaZulu indlu yegagu iyanetha. Umuntu uyisikhulumela kahle kwesikhathi akenzi futhi ngokukhuluma kwakhe. Bathi abadala futhi ayingangamlomo ngoba ukhuluma kakhulu bese enza kancane. Umcabango ke wokugcina la osemqoka ngizocela ukuyifunda le ndawana uthi ke love, the basis of creation and of redemption, is the basis of true education. This is made plain in the law that God has given us as a guide of life. The first and great commandment is thanda uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke, phefumulo wakho wonke, ngamandla akho onke, nangengqondo yakho yonke. Bengisathi ke lapha ke uthando wona mgomo wendalo nokuhlengwa, iwona futhi oyisefundiswe yeqiniso. Lapha ke kucaciswa khona ngomthetho kaNkulunkulu ukuthi wona obekiwe uqondisa impilo. Oqala umthetho omkhulu sesithe sawusho ke lapha ke ulotshwa kuLuka 10 verse 27. Ukuthanda kuthiwa ke to love the infinite, the omniscient one with the whole strength and mind and heart means the highest development of every power. It means that in the whole being, the body, the mind, as well as the soul, the image of God is restored. Ukumthanda ke lo ongenamkhawulo nohlakanipheke nako konke nowazi konke ngamandla onke nangomqondo wonke nenhliziyo yakho yonke, kusho ukuthuthuka okukhulu kwamandla onke. Kusho ke ukuthi umuntu wonke, umzimba, ingqondo kanye nomphefumulo, umfaniso kaNkulunkulu usubuyiselwe uma umuntu ethanda uNkulunkulu ngokupheleleyo. Uma igcina ke indaba ithi like the first is the second commandment, thou shalt love thy neighbor as thyself. Njengofanayo ukuqala umthetho, owesibili uthi thanda ke manje makhelwane njengoba uyithanda wena, kuMateyu 22 verse 39. The law of love calls for the devotion of body, mind and soul to the service of God as our fellow men. Umthetho ke kaNkulunkulu wothando ubiza ukusinikela okugcwele kumzimba nomqondo nomphefumulo ekusebenzeni uNkulunkulu kanye nabanye abantu. Lokhu kusebenzela uNkulunkulu kuyisibusiso kwabanye abantu nakuthina futhi kuyisibusiso esikhulu. Kusho ukuthi ke manje ungabikho kobugovu ikhona ke okuyisekelo sokuthuthuka kweqiniso. Ungabi nabugovu ke ekusebenzeni uNkulunkulu kuyisiko eliphezulu kakhulu lawo yonke imikhakha umuntu angaba nayo. Ngale kwakho konke lokho makugcwaleke kuba sibe ngabantu abanesabelo emvelweni yobuNkulunkulu, sikwazi ke ukuba silungele ukungena ezulwini, samukeleke samukele enhlizweni zethu. Ithi la for we receive heaven into our hearts ngoba samukela izulu enhlizweni zethu.
ngicabanga ukuthi hlwethandekayo sesiqaqele soke sasiqeda ke isifundo sethu. Into engayigcizelela nje kabanzi ukuthi umthetho kaNkuluNkulu njengoba sazi ukuthi uthisha wethu sikhuluma ngawo lo eyishumi nawo leka Moses imbala. Umthetho nje uthi hambe emseni ngokwakho awukwazi ukwezintando kaNkuluNkulu, udinga umusa. Umthetho uthi udinga ivangeli, akwazi ngokwakho ukuyilungisa nokuzenza umuntu olungile. Umthetho ngeke ukunikeze ukuphila, kodwa uyakukhombisa ngendlela yokuphila ngoJesu, ukuthi uma simthanda sigcine imiyalo yakhe. Le mbuzo ke elapha ekugcineni ikhathi eningi siyishiye nje, kodwa ke bhekabheke mhlambe 1 or 2 iwu4. Ithi like Israel of old, we are to love God and to fear God at the same time. Okay, lapha ke njengamezwe yasemandulo simele kumthanda uNkulunkulu, simesabe futhi ngesikhathi esifanayo. In class talk about how we can do both. Now ke mbuzo mhlawumbe ke sixoxe emndenini noma lapho sikhona enkonzweni ukuthi yini sikenza kanjani kokubili, ukuthi oqala simthande uNkulunkulu, okwesibili simesabe uNkulunkulu. Ngiyacabanga kune combination bazalwane. Ukumsaba uNkulunkulu kusuka ekumthandeni, ukumthanda uNkulunkulu kuholela ekumesabeni. Ngiyibambe lapho nje mina, angeke kuhlukaniseke. Ingakho kokubili sizokwenza ngoba kuyahambisana sonke ke isikhathi. Omunye umbuzo ke la uthi what is the difference between setting a standard and making a rule? Mahluko mboni ke phakathi kokubeka izinga elithile lokuphila nokwenza umthetho. In your experience, is Adventism more concerned with setting high standards within its community of believers or in making rules that unite its community? Lena ke bazalwane ngama mafa siyehlukana, abanye basetha irule babe ngokwabo istandard, abanye babeka ke istandard esizophila ngaso. Kodwa kwesinye isikhathi kuya ngokuthi nje umuntu unjani, ibandla la linokuhlukahluka ngenxa yokuthi siqhamuka from ama-backgrounds angefani. Kodwa khona into esemqoka istandard efanele sisiphakamisele uNkulunkulu, sisihloniphe, kungekhona ngempela kubeka ama-rules nje, just ama-set of rules even to oppress our brothers. Inkosi ngathi ngabusisa-ke, what does scripture say about setting high standards for oneself, one family or one church? Or one's church? So usungabuka embhalweni ukuthi uthini umbhalo ngokuyimisela istandard esiphakeme wena njengomuntu nomndeni wakho nebandla. Uma kungokaNkulunkulu lokho kubekiwe, cha kuhle sikhulume ngakho, kodwa mase kubekwa yimi, sengibekela umndeni nami, sengibekela ibandla, hayi sekonakela. Ke mangibekela mina ngingedwa umgangatho ophezulu, angafaka abanye abantu lapho, ngoba mhlambe sizobahlulela ngestandard sami kubeni ngesona nesikaNkulunkulu. uNkulunkulu wezulu nomhlaba owenze izulu nomhlaba makabusise isifundo sethu sanamhlanje. Mase sigoqa, ngicela nawe ubusiseke wena usithamelele isifundo lesi, mhlambe vele isona ongahle ube nethuba lokukhumbula ukuthi isabatha nokukhonza uNkulunkulu kuyinto enjani. Inkosi kubusiseke hlobo sami, uJesu uyakuthanda nami ngiyakuthanda futhi. Masivala amehlo waba usezulwini, sawukeleke namhlanje beyongcwele. Siyasibonga ukuthi sisifundileyo kuleli viki esiphelayo esisikhulumisile ngomthetho as a teacher. Sicela Nkosi ukuthi siufunde umthetho wakho, siuhloniphe for our sake and for your sake, kuba sibe of service to God and to our fellow men. Sawukele igama lika Jesu. Manje siyakhuleka ke sibe ngothisha nathi abafundisa abanye kahle, bangaduki sikhona, singaduki futhi umthetho ukhona oqondisile le yakho ukuthi ihamba kanjani. ngoJesu siyakhuleka manje kuzobe kunaphakade. Amen.